Upon entering the stadium, you have the right to verify whether the security service provider deployed is registered with SIRA. Visit www.sira.co.za to confirm their registration and training status for event security. Don't forget to subscribe and help the channel get to 160,000 subs! Welcome to Amavenja to TV. It's the Carling Black Label Cup. Orlando Pirates 1, Richards Bay 0. I'm joined by Umthembu. Tipo! Whoa! Khona ikhole ngenayo. Wathi ngimama. Ula ndoda. Hello. Indlela yamanzi. Ya nayi lenyoka ngizokubuyisela. Ngizokubuyisela mfethu, ngizokubuyisela. Nginika ikheza. Hayi kanjani mfethu ngikhokhelile nje mina. Hayi ngeke mfethu, ndonke mama usukuyenza lonto. Ngikhokhelile nje mina. Hayi mfethu ngizoyibuyisela kuwena mina lenyoka mfethu. Alright mfethu hayi. Ngiyezwa uma uthi understand mfethu. Hayi akekho umlandeli wekheza la. Akekho le. Amabamba okay. Usabuthi ngeke sakuqasha. Hayi abekho mfethu, abekho. Alright mfethu ngiyabonga ngizokubuyisela kusasa lenyoka. Daka indlondlo yamanzi. Ubosakhuluma nendlondlo yamanzi. Indlondlo yamanzi ifuna inyoka yayo Steve. Le nyoka kuyiyona esiwinisile la. Le nyoka kuyiyona yenzela izinto iPirates ukuthi wine wonke amaligi. Sikwi-final. Angisazi nokuthi esingakule final. Njalo iPirates final. Khona ingoma ekhona. Ithi iPirates idlala ama-final. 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 Daka Steve. Uthini kumina? Man of the match uyiphabani? Steve. Njalo uma ngibuza lo mbuzo ngeke ngikutshele mfethu ukuthi mangisegroundini anginazi isikhathi sokubuka abafana ngoba ngiyazi ukuthi bazowenza umsebenzi. Bonke ama-man of the match ami. Bonke. Daka Steve. Daka Steve. Swina ngaki ku-final? Ifinali ukuthi mangibuka lama-team asele sizowashaya u4. Sizowashaya u4 mfethu kwangekho. Sowashaya u4 mfethu. Yini message for EKs? Awuphinde Steve. Yini message for EKs? Awuphinde Steve. Yini message for EKs? Imessage enginika iKaizer njengoba indlondlo yamanzi yabanika leya nyoka bakwazi ukuthatha iNetbank kuthina. Leyo nyoka ikunina manje ngeke nisathola lutho. Kaizer Chiefs ngeke usathola lutho. Nayi inyoka Umthembu. Inyoka ikunina. Oyifunayo akazoyithatha kumina. Indlondlo yamanzi ithele nyoka kithina. Kaizer Chiefs ngeke uthole lutho. Ofuna le nyoka uzoyithola kuMthembu. Jump uzendeni. Daka Steve. Daka Mthembu. Asibonge nje. Did you know you can also verify the registration status of security officers by scanning the QR code on their SIRA identification card?